Yebo, ingane zawethu impela sibona lapha ngemanager kaKhuzana ke oZuma njengoba ke eseveze ke izindaba ke ezinhle ngealbum kaKhuzana ke inja nogodo. Bafowethu impela phana basikhuluma kakhulu ke ngesiqale sinibingelele kuyona ke imbuso sithi MTV sithi nje masaqala ungena ke channel akwenze kulungile uciphize usubscribe nawe notification bell khona uzithola zonke izindaba ezishisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela sibona lapha ngemanager kaKhuzana njengoba ke isiveze ke izindaba ke ezinhle kakhulu ke engayo ke album ke yendlamlenze kaKhuzana ke inja nogodo. Bafowethu impela yona ke le album ke igile ke izimanga ke ezinkulu njengoba ke yaphuma ke nayo ke igolide lapha ke yashaya yona ke iplatinum yangagcina ke lapho wengane zakho ke yaphinde yashaya ke idouble platinum. Kwathi kusabatshoza ke lokho hawu yaba ke imulti platinum awards. Ngani zakuthi impela ke abantu ke bakhala phana ke enkundleni ke zoxhumana ke ngayo ke impela ke le album bathi wow buka nje thina asincomi ngengoma eyodwa kodwa sincoma ialbum egila izimanga. Buka manje sinama multi platinum award ngealbum A1. Bafuthu impela kuzibenjalo phana ke izindaba kanti ke wengane zethu impela yona imanager ke ithe hayi mani ngiyabona ukuthi lapha sebengikhohli ukuthi ke ngenza kanjani ku round 1. Yazini futhi ake sibheke lapha ku round 3 ukuthi bazobuya yini ku round 3 ngoba cha ku round 2 sesibehlule singenhla. Wengane zethu impela beseveza ukuthi yena ke umuntu ke ongathathi kade futhi ke awuyena ke umuntu ke ovuzana nje agibele ngenhlamba yena nje into ayisebenzisayo usebenzisa nje ama facts kuphela. Hayi ke wengane zethu impela kusho kanjalo phana ke uZuma ke eveza ke umsebenzi omhle ke kaKhuzana ke wealbum ke inja nogodo. Bafowethu impela ke thina ke simboso sethi MTV sithi nje ake siyibambe la ihlanganyana ivideo elandelayo.